Sizwe. Umkhonto wesizwe. Angishi nawubona manje awukabi nayo lento okuthiwa i-National Executive Committee. Angani ukuthi kusho ukuthini. Senze ngamabomu. Sifuna ukuthi abaholi bomkhonto wesizwe abazoba sesigungwini umuntu ozofuna ukukhethwa ukuthi abe kwi-National Executive Committee angakalokothe athi ufuna ukuba uminister. Kufuneke kuhlukane uma uhola iqembu usubona ukuthi laba esibathumile kuhulumeni ukuthi basebenzele isizwe bakwenza kahle yini lokho na. Amalungu akhethelwe ukuba abe home minister. Siyezwana? Kufanele ukuthi angafuni ukuthi nami ngifuna ukuthi ngibe u-National Executive Committee member. Ngeke. So ihlukanisa lezo zinto zombili ukuze laba abaphethe ama-policies eqembu bagadela ukuthi bangabizi igebengu bantshontsha imali. Sikule nkinga nje indaba yalokho ukuthi sihlanganisa imember ye-National Executive Committee ibe uminister ibe iparliament ibe konke. Uzozilusa kanjani umuntu? Uzozilusa kanjani? Laba ke abaphethe iparty okanye iqembu leli. Umkhonto wesizwe uzokwakha amabhizinisi, ungathathi imali yabantu. Uzokwakha amabhizinisi akhiqiza imali yokuholela izisebenzi zabeyiphethe i-National Executive Committee. Ukuze kungabi khona ubugebengu. Kuhlukane. No minister akuze uthathwa nje umuntu esingamazi nomuntu ongazi ukuthi uzokwenzani lapha ya.